Alright, ungasharisha iscreen sibone. Okay. Nangu uGitHub bese ngiwenzile. Okay. Yeah. Angazi noma Alright. alright. So njengamanje la ku-SSH yabo ezansi quick setup if you've done this kind of thing before. Ngithe kumele uklikhe u-SSH lapha. Ngithi yabo kuno setup on desktop or HTTPS or SSH. Yeah. Anoma uyabona. Yebo ngiyabona. Klikha ku-SSH. Yes, sengiklikhile. Klikha no, not right click, just click nje ngo left click. Left click. Yeah, okay. Masu yethu yezansi. Okay, lana bathi create i-repository kwikhompyutha yakho noma une-repository e-existayo kwikhompyutha yakho. Sekumele manje uphushe leyo repository from i-command line. Angithi i-command line uyayazi ile besiyisebenzisa leya uma uyivulile izigit angithi. Lapho buwenza khona ugit, add git bani bani. So shuthi kumele uvuleke njengamanje i-command line yakho. Lo ugit wakho. Okay. So unga-maximize. Uyeke. So nakho-ke la, so asiye kwi-folder yakho le enomsebenzi wakho. Kumbe kube u-DC la? I think wena ukubani umsebenzi wakho sathi ukuphi konje uku-OneDrive. Yes, u-OneDrive. Shuthi CD space, I think OneDrive wakho capital letter ONE capital letter D. Yes, one. And then masushaya u-tab. Singibuke la bathini. Ngiqhubeka sir. Tab, press tab, upress tab. Yeah, shall enter ke sibo. Right. Uthi LS. Wena wazi umsebenzi wakho kuphi kodwa kufanele ngilokho ngikutshela. Fanele ngabe uyahamba uyongena uyawazi wena. Lo msebenzi o-initialize ku-Git, futhi uzothi CD desktop. Bojwayela ukunaka i-case yakho u-capital letter D u-desktop wakho. Ngiyazi ukuzosebenza manje but ubuyijwayela i-case ngikuyinaka. Enter. Check ama-folder akho and then ungene kule folder enomsebenzi wakho. Right, okay. Scroll uya phezulu kancane. Scrolla nge-mouse yakho. Yeah. I-folder yakho yiphi? NLA tutorials. Okay, so CD capital letter N kanjalo. Yes.
underscore. Tab kumele ikwazi ukuqedela uma upress tab. Okay. Then Right. end. Shall enter. Okay, so we branch master NLA tutorials. So muthi git status check umsebenzi wakho uthi u-right yini. Sebenzisa ithuluzi la ka-Git leli ukucheck ukuthi umsebenzi wami u-ready yini ukuthi umsebenzi wami u-right yini. So indlela ngathi mina u-Git thatha nje njengokuthi indlela esisave ngayo umsebenzi ngendlela ka-coding. Angithi omunye umuntu uzothi yena wakho umsebenzi usave kwi-USB, omunye uzothi usave ku-hard drive, omunye uzothi usave ku-WhatsApp, omunye uzothi Facebook ngisave into zami. So thina as ama-coder sisebenzisa u-Git ukusave umsebenzi wethu. Uma ususebenzisa ke usunenkinga ukuthi lo msebenzi lo ethi u-right up to date ukwi-computer yakho, mekulahle i-computer yakho ukuthi umsebenzi wakho ulahlekile, ngakuchaza lokho. Sesifuna ke manje umsebenzi ukuphusha siwuyise kwi-folder ewu-GitHub. U-GitHub asigcinele wona umsebenzi njengoba usukuthi Facebook ngigcinele, uhambe uyo-upload, uclick, usearch isithombe, thina senza nge-command line ukunikeza u-GitHub umsebenzi. Uyafana no-Facebook, right? Angisho ukuthi u-Facebook owe-storage, but ngenza i-example. Yeah. Uma ubuka-ke la ngithi si-create i-account ka-Git, wayikhanda i-folder, sebeyakutshela ukuthi okay, uma ufuna ukuphusha umsebenzi wakho uze kule folder lo ikhandile wena la ngemuva uBonito Dive Tech, uma ufuna ukuphusha umsebenzi wakho. But uma une-existing repository, i-repository sachaza sathi i-folder indawo esuke inomsebenzi wakho, but push an existing repository from command line. So leli sentence alingakudidi leli ngikhuluma ngalo leli lithi or push an existing bani futhi push umsebenzi wakho existing repository. I-repository uyayazi ukuthi wena i-folder yakho u-NLA tutorials le lapha yami mengibuka u-Git wakho, angithi sibona u-min GW64 lapha phezulu, ukuthi colon, ukuthi /C/users ZZ for Zwane OneDrive desktop NLA tutorials. The moment ngathi sithi thina le folder yakho uthi git init, so ubu-initializer uyenza i-repository, angithi. So yingakho ke ku-GitHub sebethi put an existing repository from the command line. Lokhu ungakhohlwa, okay? So sebethi ke uma ufuna ukwenza lokho, u-Git init kade sawenza, ngithi wena suwamshintsha u-NLA tutorials wamenza i-repository, ngoba wathi git init, wathi git add, wathi git commit, wasave. Ne-repository vele ubona ngani uma ungena kwi-folder yakho NLA tutorials kuba nalo master lo ola eceleni, angithi. So njengoba thani git uthi space remote uthi add origin, so ukopisha lento abayibhalela ngezansi, git remote add. Git remote. So angiphatheli ngazo satype khona yina ngisabona igcina ime nje ku-R noma iscreen singapha. Ngithaphile u-git remote and origin. Okay, kumele ulungise type yakho ka-origin. Ngathi ibe delay, but kumele ulungise spelling ka-origin. Origin. Shuthi sathatha isikhathi ukuthi load, and then ngokomthetho bengizothi type u-git at github.com bonito147 bani ngokomthetho fanele ngabe ngithi utype, but origin wakhe yabo uthi spelling sisase incorrect. Buka lo origin ongezansi. Okay. Yes.
kahle kahle nje asithi vele utype uthi git at github. .com masukuba i-colon. Yes, ifake i-colon. Yes. Boni into 147 into boni into 147 / forward slash, yeah, capital letters ke, so ungafaka u-caps lock. Yes, Yes. asiboni into, yeah, underscore dive tech.git. Sigma small letter. Yeah. Okay. So utshela uGit wakho okule folder ukuthi ngifuna uku-add indawo yokugcina umsebenzi wami e-remote, shuthi engekho kule computer, shuthi enye i-computer. Leyo computer ngizoyibona nge-link engizoprovidela yona. Igama engifuna ukunika le connection engifuna ukuyenza u-origin. So origin bungambhala abe noma yini, bungathi origin 2 noma bungathi GitHub noma bungaqamba noma yini. Uqamba nje le connection oyikhandayo ukuthi umsebenzi enginawo la ngifuna ukuwuphusha kule ndawo kuthiwa origin. So leyo ndawo kuthiwa origin ngicela ukwazisa ukuthi ikuphi, okuyilo git at github.com. Bona into bani sani enter. So usuyitshelela i-repository yakho, usuthi ke git branch -m njengoba bebhalile lapha ngezansi, Git branch -m. So lokhu nje kushintsha ama-branch, angikaze nginichazele kahle ukuthi ayini, so angizokugxila kukho. So le command ungayihluphi ngayo kakhulu, ungayiguglisha ukuthi ichaza ukuthini, uzochazela, kodwa angifuni ukuchaza kuyo, ukugxila kuyo kakhulu. Capital letter M, capital letter M for -m, main, small letters main wakho. So ushintsha i-branch from umaster uya ku-main, enter. So kanti i-branch entsha ukuthiwa main. So ngeke ngigxile kakhulu kuma-branch ukuthi yini. Ngijabona njengoba lapha sishintshile sithi main. So njengamanje ubuyishintshela i-branch, ufike wathi wena okay, repository yami ngifuna uxhumane nendawo ozokwazi ukuthi uphushe umsebenzi wami kuyo. Le connection engiyenzayo phakathi kwakho nale ndawo ngiyibiza u-origin, ukuze ngaso sonke isikhathi mengifuna ukuthi uphushe kuleyo ndawo ngizosebenzisa leli gama engiyinika lona ukuthi origin, instead of ukuthi ngaso sonke isikhathi ngikhumbule lo git at github.com ngiwubhale every time. So ngizoqamba le connection as origin. Usuthi ke manje git push, so git space push. So usutshela ugit manje ukuthi phusha ke umsebenzi wami -u umele u-upstream, futhi phusha uye kule ndawo yami engiyiqambe ugama ukuthi origin, cela ungiphushele ibranch yami okuthiwa umain. So cela utype ke lo git push -origin main, ubuye ukhatheka ngisakuzwa. Usekhona?
Hello? Hello, Bonisiwe. Bonisiwe usekhona kathi? Hello? Angathi uphelele idatha uBonisiwe. Ngibonile. Yeah. Okay. Siwuthenge elinye noma kwenzakalani? Ngikuthengile 170 MB angazi uzongithatha isikhathi esingakanani. Hayi, asiqede manje siyaqeda shareisha iscreen senze Okay. siqede. Okay, almost. Okay. So bengithi-ke mina la sesithi-ke git. So git manje usethi-ke push. Sethi push manje. So mase sithi dash u, u-dash u kumele upstream. So space dash u upstream shuthi pusha upstream. Umsebenzi uphush uyale phezulu. Leli phezulu lami origin. Athi siqede phezulu sathi si-edile lapha sathi thina i-connection yami u-origin. Origin umele ukuthi uhambisana nalo github.com bona into dive tech bani ba. So origin. Yeah. So instead of origin la ubungawufaka lo git at github.com bani bani, but kunzima lokhu ukukhumbula leyo nto. So origin. Origin usho ukuthi igama lalokhu kubizwa ngo-origin. Mawungamlela lo, okay. Ngamlela lo GitHub but lokho ukuchaze phezulu. Wathi wena ngicela uku-edda into engizoyibiza ngo-origin. Angazi uma understand ngisho. So bungayibiza wena ngo my connection, bungathi git add, bungathi git remote add my connection mase ufaka uGitHub. But lo my connection buzobumele le link yakwa GitHub. So enter. Ngilindele ukuthi ngingabeke, ake sithi yes. Uthatha yes. Yes, bayakubuza ukuthi yena ufuna ukuqhubeka yini. Uzokufunda lokhu kahle mase i-call iphelele sengenzela ukujaha ukuthi senze. So uthi yes. So bathi-ke manje-ke you could not read from remote repository. Please make sure you have the correct access right and the repository exists. Uma ufunda ngaphezulu kancane bathi github.com permission denied public key. Okusho ukuthi awunayo i-permission yokuphusha uyise ku-GitHub. You understand? Yes, yes. Phela uGitHub nabo i-website yabo baya-maintain, awukwazi uqhamuka ube nomuntu oqhamuka esephusha information ethi aningigcinelele information uba wena. So kumele sikulungise
kwe-permission. Ukulungisa kanjani na? Uzoyithatha le error le uyigugulishe vele angithi ubani bani permission denied. But-ke ngiyazi mina uGoogle uzokutshani, uzothi permission denied public key, uzothi kumele u-add ama-SSH keys. Permission denied key. So GitHub SSH key denied GitHub git push. Into buzoyigugulisha okay. So SSH keygen GitHub. Sibone ukuthi u-AI uthini. Okay. Using personal access. Okay. So ngicela ugooglishe ngicela uyikopishe leya error leya le ugithub@github.com permission denied public key. Uyikopishe. Thatha i-mouse yakho uyikopishe lapha. Hayi yonke, thatha i-mouse uqala uyibeke nje. Lo line oyi-1. Thatha i-mouse yakho ufike uqala uklikhe masu lo lapha phezulu. I think upressile njengamanje mase yitetele. Tetela nje uhambise i-cursor kuphela iye lapha ku-git@github. Git@github angiboni. It's like 2 lines above lapho selecte khona. Anti yabo lento iselectile kumhlophe ukuthi please make sure yeah lo line ukopisha lo line lo kuphela. Noma ungathi double click I think yeah nalokho kuyasebenza. So uthola i-error njengamanje, so uzothi copy, right click copy. Vele kwakhanselela uphinde uselect futhi. Phinde uselect mase u-right click kwakho ushaye phezulu kwalento oyiselectile hayi eceleni because I think bekusile. Ngala manje. Phinde uvule uGit wakho. Double click nje lapha yabo nje hamba ku-GitHub mase uya double click. Beka i-mouse yakho double click. Double click ka left look ujwayele ukuselecta ngazo, just double click hayi right click. Good. Double click. Akuselected konke. Okay, nalokho akunankinga. Ungaselecta-ke njengoba senzile ekuqaleni. Select. Usuke uphuma eceleni. Uzama unangizana. Oh. Okay. Yeah, right click. Yes, right click uqala ubuyisa i-mouse phezu kwalento oyiselectile mase uthi right click. Ungavele right click nje. Anti udekile wa drop. Hambisa nje i-mouse ekuqala. Ibuye exactly direct kulento e-highlightekile. Right, and then not ngasekuqaleni uzokuphume futhi uklikhe eceleni. Phana nendawo akunankinga, right click. Uwenze njani? right click cabanga se. Hayi right click uyangigoqa. Okay. Uyangigoqa. Njengamanje ngiyalukhuzana. Highlighter. Ngiya-highlighter ngo-left click. Bese Yes, ngo-right ngiyakhoka. Cha ungasheshi uyaqala yes and then press right click. Upress i-mouse, hayi right click. Press right click. Nangu copy available lapho bungigoqa.
Okay. Sesikophishile-ke asiye Yes. ngale kwi-browser yakho ngemuva si-add sishaye uplus lapha phezulu next to ubona into lapha phezulu sishaye uplus siguglishe le error yethu paste lapho enter. So bazokutshela ukuthi le nkinga idalwa yini. Okay. Ithi yabo bathi-ke shin denied, there's an answer. You are accessing GitHub through SSH. So you are accessing GitHub through SSH. First, generate a SSH key pair, then add the public key to GitHub. Ichazela kancane-ke lokuthi uchaza ukuthini, asizungena kukho kwamanje. So asenze njena-ke show more. Sorry, Azora. Show more ezansi. Oh. Yeah. Okay. Okay, but GitHub prefers. Okay. So ngicela ukopishe lo ya SSH keygen-t ukopishe lo phezulu lo al. Lo. Yes. Copy. Okay. Same thing. Selector and then we mouse on top. Must be a right click. Yes. Copy. Sibuye kwinangizana kwi-terminal yethu. Kwi-terminal. So ukithi lapha ezansi command line, terminal command line. Lezansi le ukithi yes. Okay. Paste lapho. Control V. Let's double check Control V. Control V. Noma right click paste. Yeah. Okay. Masungihambisela i-cursor yakho ama-arrows akho iye kwa-left. I-arrow yakho. Left. Upress nje kwi-mouse i-left arrow. Left arrow kwi-keyboard yakho. Yes. Delete lokho. Backspace. Delete. Angithi bayakutshela la ukuthi fangabe ufaka i-email yakho. So delete. Okay. Delete. Ishiye inangizana i-quotation mark. Awu-2. Delete. Yes. Ubhale i-email yakho lapho. Le oyisebenzise ku-GitHub. Yeah. Yep. Okay, enter. Okay, bayakubuza-ke la, we're generating a public private key pair. Enter a file in which you save the key. Iyakubuza-ke it's already izosave ku-users zwane SSH bani. So uzothi enter, shoot awunankinga. Shall enter. Enter a passphrase empty for no passphrase, shoot i-password. Angifuni lokhu ikubuza i-password njalo uma uyisebenzisa lento shall enter. Shoot asidinge i-password. Same password again, it's a password uthi enter. Enter foot. Yes. Okay, si-generate-ileke. Okay, asibuye la kwi-click la kwi-browser yakho ngemuva. Si-click la sibuke ukuthi i-step esilandelayo yisiphi. Click nje i-browser ngemuva, i-mouse yakho ayikho i-browser ngemuva, yes. Scroll down la kancane. Lama instructions, scroll it down. Yes, scroll it down. Scroll it down. Okay. Button. Use the default name. It's edit to create. Yeah, because I use standard location. In my case, I did not because I have more than one key. And okay, sigiyeke lokho shaya in next. Yabona la ukuthi 1/5. 1/5. Yes. Press le arrow landelayo. Le Le arrow ega right.
eka right. Press area eka right after u5 years. Uye ku page 2. Angithi bakukhombisa page 1. So press in. Yes, sengipressile page 2. Khuphuka. Okay. Enye lokho nje. So pressa le eka okay, pressa futhi le eka right shoot ama-ants or ama-ants ahlukahlukene. Okay, ama-ants ahlukahlukene. Okay. Yehla kancane nangu GitHub bayakuchazela. Bayasho ukuthi learn how to fix the common error ama-docs lawa ka-GitHub straight. So click lapha ukuthi error colon permission bani public key ngaphezulu kancane. Yes, leyo link, clicka leyo link. Siye ku GitHub basitshela ukuthi siyisolve kanjani le problem. Open new tab. Yes, open new tab akunenkinga. Sambe siyobuka khona-ke kule tab yakho entsha. Selama step ambalwa nje. Share idatha lakho lingaze liphele. I-video vele ngizoyi-upload buya kuyo Monday ngizochaza kahle ukuthi besenzani. So buyela-ke lapha phezulu kuleya tab. Yes. Ngena kuyo left click. So okay, yes, server rejected. Okay, sehle. Okay, sehle. Check that you are connecting to the same bani it's fine yehla. Ilokho kuzofaila ngoba vele siyazi ukuthi si correct yehla. Yehla. Make sure you have a key that is being used. Yes. Make sure if using git bash. If you're using another terminal, yes. Make sure you have the key. Yes. Generated. Okay. Verify private key. Yes. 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 Make sure bani. Yes. Yes. Anti. Yes. Yes. Anti. Yes. Yes. Anti. Verify. Yes. Okay. Public key. Right. Fine. Take note of the public key fingerprint. Yes. Na instruction esiyifunayo. So njengamanje into egcine siyenzile thina kwikhompyutha yakho. Si generate i-key private and public key pair. Ilokho esikwenzile angithi. So Yes. okay, generate okay about two. Ukey or private, ukey or public. Okay. Njengamanje kumele sithathe ukey or public siyonikeza uGitHub ukuze uma siconnecte kuGitHub uGitHub uzothatha ukey wethu o public a-check ukuthi lento ozama ukuyiphusha kuye isayiniwe yini ngokey o private lokuyicomputer yakho bawu-2 okay esibagenerateile. So into eshodayo after sigenerateile thina ukey ukuthi sithathe ukey siyonika uGitHub. Anti mubuka la kwa right bathi in this article angithi uyabo lapha bathi in this article ka right wakho le section emhlophe ka right hambisa mouse yakho yabo in this article uyabona. Yes. So bayasho leli page angithi singene kuleli page ngoba sithi sina linking esinayo. Bathi ke kule article sibhale ngokuthi should the sudo command or elevated permissions be used with Git, but when you check that you are connecting to the correct server,
but always use the Git user, but make sure you have the key that is being used. But verify the public key is attached to your account. Iyona section thina esikuyo ngapha le left. So kuno step 1, step 2, step 3 mubuka ka left. Masuba no step 4. Uthi in the upper right corner of any page of GitHub, click your profile picture, then click settings. In the access section of the sidebar, click SSH GPG keys. Compare the list of SSH keys with the output of the SSH command, right? Okay, so thina sifuna uku-add manje ukhiye ku-GitHub, asikwenzanga lokho. Angithi la sifike sathi sinenkinga ethile, la vela leli page ka-GitHub, but kungaba enye yalama problems awu-5, yabo. Uma ubuka lama problems siyabona ukuthi awahambisani kakhulu lento esibhekene nayo. Into engathi kuyiyona inkinga leyo ukugcina ukuthi asikhumbule sifake ukhiye wethu kwi-account yaka GitHub before ngihluphe ngalamanye ama problem. So asiyeke ka GitHub lapha kwi-tab leyo number 2, leyo ubona into siye kwi-tab yaka GitHub lapha tab number 2. Yes. Okay, scroll up. Scroll up kuleli page, scroll up. Siye lapha kwa right. Kule icon engathi green lele egcineni. Clicka yona. Left click, siye ku settings, nangu settings. Uma ubuka kule list yakho nangu settings, yes, clicka kuyo. Mase siyehla bathe asiye kwi-access section, mubuka ngala ka left khona indawo ebhalwe access, ezansi kwayo kuno billing no licensing. Uzofika le ezansi kancane SSH and GPG keys. So ileyo section esiyifuna, yes. Ngena kuyo. So angithi yabo but ayikho i-SSH key. So awukho key associated ne-account yakho. Kushuthi akekho umuntu esilindele ukuthi aqhumane ne-account yakho. So usuzothi new SSH key lapha ka right wakho button eli green. Kwa right, new SSH key. Okay. So bayachazela ukuthi ukhiye wakho ungawunika i-title, i-type authentication bakutshela ukuthi ukhiye begins with, yabo. So singasho ukuthi yes, uzoyibhalela wena ukuthi ubani ukhiye wakho. So sekumele sizame ukuthola ke lo key. Yes. Bona into key or something angazi kukwena. Okay. Okay. So scroll down kancane kuleli page. Ungaqhubeka uqeda ukubhala. Then Scroll down kancane. Confirm, okay, should you forget password? okay. Now password. You can confirm. So ke washaya khona into yenzile ingakho ivele la lokho ngithi scroll down, yes, bona into cream must you scroll down, just scroll down, yeah, new one. Okay, so ukhiye shuthi kumele siyothatha phi kwi-computer yakho, asibuyeleke lapha ku-Git. Right, okay, so sibuziwe ke la nakho umufunda la angithi ithe mubuka phezulu ithe generating public private key ED 25519, yabona lapha phezulu. Yep. Yakhumbula sisibuza i-file name, yakhumbula? Yes. Nangu second. Yes. Yakubuza u-enter passphrase, yabo line wesithathu. Yeah. Kwaba i-space yasithi enter the same phrase again, angithi yabo? Yes. Base bethi your identification has been saved in, angithi lento usuyayazi ukuthi thina ichaza ukuthini mekuthi /c users is1 shuthi i-folder leyo angithi. Yeah. Ukuthi under users kune folder kuthiwa uz1, kune folder ekuthiwa u.ssh masuba ne file ekuthiwa id_. Usuyakwazi ukufunda lento ukuthi ichaza ukuthini angithi.
Yes. Ngathi awunayisho base bethi-ke your public key has been saved in, nakhona bakunika i-path, lento esiyibuka la i-path, i-file path, angithi ukuthi i-file Yes. yakho ikuphi kwikhompyutha yakho. So i-under Lost. i-hard drive wakho, under u-users, kuno-Z1, kuno.ssh folder, mase i-file yakho kuba ID underscore. So u-identification ukhiya nayo, mase uthi u-public key futhi nakhona ukhiya, kodwa yiwo suke siwufuna ukusherisha publicly, iyasho ukuthi public key, futhi ungawusherisha nanoma uba, kodwa i-identification yakho, umazisi wakho awuyisi ndawo, ngoba iwona osho ukuthi le computer le yimi usibani bani, yabo. Uma usunika omunye umuntu, shuthi omunye umuntu can uyakwazi ukuthi a-acte as wena ebe engasiwena. So umazisi wakho lo kumele ugcine kuwe ngaso sonke isikhathi. Okay, so ukuze siyibone le file lo public key ukuthi uba lo kumele siwuthathe siwuyise GitHub, asimvule kwi-computer yethu indlela elula, sambe siyombona. So hamba-ke ku-file system yakho, file explorer, le file explorer yakho, shuthi thina siya ku this PC lapha ka left, lezansi bottom left, this PC, nangu OS, masuba u-C colon, angithi siyazi ama-files ethu under u-C, klikha yena, siyangena. Open. Yes. Singene ku-users, and just le nto ithe under u-users, ungene ku-users, Users. double click. Yes. Yathi ukuze right. Okay. Njengamanje sibuke naya ifolder .ssh, naya ifolder .ssh, phezulu ekugcineni. Oh, yes. Yes, siyangena kule folder. Right? Now alama file ethu awu-2. Nayi ile ethi public, iyona esiyifunayo. Right click kuyo. Lethi .pub. Sekhona? Yes, ngikhona. Right click kuyo, mase uzothi open with. Choose another app. Ungavula ngo-Notepad noma ungavula ngo-Sublime Text kuwena. Bona-ke ifile yakho nayi i-content yakhona. So that is your public key. Sikopishe yonke. Control A, Control C. Control A mele control all angithi. Select all. Control A, select all, Control C. Sesikopishe. Angithi. Hayi awushaya ngo-Control C. Awushaya ngo-Control C. Control Z. Control Z. Control Z. Control no Z isikanye. Control no Z isikanye. Press u-control ngomunye umunwe, upress u-Z ngomunye umunwe. Hey. Phinda futhi. Konto usuyenzi. Awuyenzi into engisho. Press iyanqaba. Press nakho. Press u-control mase upressa u-C same time. U-control no-C at the same time. Omunye umunwe upress u-control mase omunye upress u-C. Sukopishini. Yes. Okay, sibuyeke manje siye kwi-browser yethu, sesiya ku-GitHub. Sesiyomnika ukey u-GitHub. Vula u-GitHub wakho. U-GitHub. U-GitHub. Oh. GitHub. Yes. Yena-ke paste la ukey yena kubathi kumele ufake ukey, pressa la bathi khona begins with.
labathi begins with, press icon. Press nge-mouse, masuthi right click, masuthi paste. Right. Add SSH key. So we click little button, yes. So we add that. So but you have successfully added. Angit. Okay. So asibuyele lapha ku-git wethu. Ku-git wethu siphinde sizame futhi ukupush. Sibone ukuthi khona omunye yes, u-git, yes. Siphinde sizame ke press i-arrow up ukuze kuzovela i-command yethu esike sayihambisa sayirun ekuqaleni. Press enye i-arrow akusiyo lesiyifunayo. Angithi le command le bekungeke ukugenerate key nayo ke leyo esiyifunayo. Asizamile ukupusha ke shaya u-enter. Sibone ke manje ukuthi uGitHub uzorecognize yini icomputer ngithi yabo manje uGitHub userecognize. Uyabona? Yes. Oh, yes. So you understand manje? Yeah, ngiyabona sir. Yes. So ama steps alula but ziningi izinto vele kusuke kumele zihlale emqondweni wakho. Yeah. Ufike wakhanda i-folder bakutshela ukuthi ungaphusha kanjani umsebenzi kuwo. Wathi uyawalandela ama-instruction ku-computer yakho. Bathi kwa-GitHub awunayo i-permission. Bathi permission denied. Bese find out ukuthi kusuke kumele uGitHub umtshele ukuthi ubani ozoconnecta kuye noma ubani onokhiye ukuthi access le folder yakho. Sase siya kwi-computer yakho ke sawukhanda ukhiye. Sase sihamba ku-GitHub safike samnika uGitHub ukhiye. Sesiyazama manje ukuphusha. uGitHub uhappy uyamukela umsebenzi wethu. Asambe uGitHub ngithi manje iqedile ngithi asiye kuGitHub ke siyobona umsebenzi wethu usukile ni kuGitHub. Ngiyaphuma la. Yes, hamba kwi-browser sungaminimize lo siye kwi-browser yethu. Siye kwi-folder yethu khuphuka kuye phezulu la uGitHub wakho khuphuka phezulu. No kuGitHub khuphuka phezulu kuYuGitHub kuYuGitHub njengamanje. Khuphuka phezulu. Khuphuka phezulu. La. Khuphuka nje uye phezulu, scroll up. Kuleli page. Scroll up kuleli page. Scroll up. Oh, okay. Yes. So uma ubuya ngala kwa left wakho uklicka i-hamburger lento eseceleni kwe-icon ngala ka left wakho phezulu, yes, le o-3 line ama-dash awu-3 ka left kwaleyo icon. Clicka lapho. Siye ku-home. Ngaya ku-home. Right, i-home yaka GitHub. Angithi ke nayi repository yethu siyayibona, siklikha yona. Nice, ubona into dive tech. Angithi wena uyikhandile. Yes. Angithi abona ke nawo umsebenzi wakho. Yes, ngiyabona. Yo. Ayabonakala se. Yabonakala. Kandi i-coding ukuthi inezinto eziningi omele uyibambe angifuni ngasho. But mawusubuka isiphetho sento ade uyenza kuvela ujabule. Uyibona isicode. Ngiyajabula ke. Iyona feeling ke engamele ikulahlekele. Yabo. Yes. Ama-coders are problem solvers. The time uhlala problem yazi ngifuna ukwenza into ethile usukwazi ukuthi ufuna ukwenzani. Ngifuna ukwenza into ethile yini engivimbayo. Hambe uyisolve lento. Ungakhohlwa kodwa ngaso sonke isikhathi ukuthi ngibhekephi. So njengoba usuphishile kumsebenzi wakho. Sekulula kumsebenzi wakho siyazi siwugcine lapha. Into esishoda ke manje ukuthi sifuna ukuthi ube ne-website manje ikukhombisa ama-files akho uGitHub. Sifuna ukusebenzisa ke enye yama-features kaGitHub ukuthi bayakwazi ukukunikeza i-link eba nomsebenzi wakho, i-page lakho nje leli
osuke ulikhandile ojwayele ulibona kwikhompyutha yakho ulenze livele under uGitHub futhi bayakwazi ukuboleka Yes. i-subdomain ukuthi wena umsebenzi wakho ungawufaka la under uboninto .githubpages.com mase uyakwazi ukusharisha lo link nabantu ikhona sobe sesikwenza ke Monday lokho right Okay. so gcina la nawe uyodadisha lokho kade sikwenze noma uyokwentshisa ngizozama misi ready video ukuyi-upload so uyofundisa no ngoba bona bebengekho Yebo. alright ayikho inkinga ngiyabonga Okay, kubonga mina kuse. Alright. Siphungishele video. alright sibone Monday ke Yeah. yeah